Ngeke Mzansi, ngeke. Khona ukushaya amanzi la. Bake bathi ayinuki ingosiwe. No smell no ay no braai. No smell no braai. Ngothi ngasho. Omaka Enzo inyanga yokugcina bethola u500. Jiki jiki sebe nomfana wamakabishi shaqa. Bafo basop. Iwona amazwi engakushiya nawo lawo ukuthi nje basop. Ubasobe please call Asina Shebo. Please call uEnzo ukhalela ama-orange. Khona in future ehlelelwayo la kuwena unganakile. Labantu ubuqili babo buhamba ngama levels nje ubona ngigqoka levels we.